Bemukelwe njengamaqhawe labafana bamele izwe ngokuzigqaja eJapan. Nabazali bebekhona. Angikaze ngize ngimbone yena nje wazikhethela ukuthi uyayithanda ikarate. Then kwamele ngimvumele-ke wajoyina kanjalo. Umqhudelwano ubuhlukaniswe izigaba ngezigaba okhona kuzo ikata nekumite. Kanti ubungenelwe ngabashayi bomkhalambazo ababuye emazweni angama-20 omhlaba. U-Adorium Nkoma ona 11 ubuye nesicoco sokuba ngumpetha wekata. Wathi-ke oza kwabo ucebo lenkosi Zondi ona 8 waphuma isibili. Uba Musa Mabaso yena ophinda aqeqeshe labafana waphuma-ke isithathu. I have come back with these trophies here that I believe I've done my best and I believe I've made all of you South Africans proud. Bekunzima kulaba bafana ukuqoqa imali yokuya eJapan. Sicela ukubonga kakhulu kubaba uNgubane umbomvu imeya yethu yaseMzinyathi ekwaze ukufaka isandla ikakhulukazi ukusilekelela ngemali engangesamba sikwa 20,000 esilekelele kakhulu ekulungiseleleni ama visas nokunye obekudingeka ukuze uhambo luzoba impumelelo. Kanye nesikole sase Greytown Junior la abafana beattenda khona bakwaze ukufundraiser imali engango 4,000 for ingane. Kuwona ke lawo mazawu 44 Kyokushini Karate Organization that were participating kuleyo tournament akade bedlala besuka kumazwe ahlukahlukene. Sikwazile ke nathi ukuthi South Africa sizokubalula ukuthi eminyakeni ewu38 lomncintiswane waba khona iSouth Africa bekokuqala ngqa ukuthi ihambe ngaphansi kweKyokushini Karate iphume eSouth Africa ibuye nendondo. uMasipala uMzinyathi waqhamuka nosizo abebelidinga kakhulu waxhasa uhambo lwabo lwaseJapan. Kuyinto enkulu kakhulu ngithi zonxenxa abanye emaleveli kahulumeni. Zonxenxa uhulumeni wesifundazwe nohulumeni kazwelonke njengoba ishilo umntwana omncane nosensei ukuthi awu ingane icricket iyanakekelwa, ingane isoccer iyanakekelwa, ingane irugby iyanakekelwa. Neboxing siyazi iyalandelelwa. Ingane laba bethu benganakekelwanga. Laba bafana babuya esikhungweni iKantu Karate Academy